umama la uMabiyase wakamkhize wala eQoqo uzositshela, uzosibingelela asitshele ukuthi yini le ayenzayo la emphakathini emenza ukuthi agqame kangaka. Sawubona ma. Yebo, sawubona. Yebo, kunjani? Kunjani? Ngiyaphila. Wenzani la e-JPP? Ngenza umsebenzi wezandla, yokuhlalu kakhulukazi, nemithungo yamatshitshi, nako konke nama-athayi. Ukuze abantu babukeke bebahle, ngoba ubuhlalu lobu kuyimvelo yethu, siyaziqhenya ngabo. Ngoba futhi manje nangezinga eseliphezulu ngabo, sokunje sezingeni eliphakeme kakhulu. Ngisho ngabo phesheya kwezilwandle, sowulandelwa nabelungu basondele phesheya kwezilwandle. Uyayidayisa izinto wenzenjani? Ngiyazidayisa, ngiyaqashisa, ngenza yonke into. Ngiyadayisa, abafuna ukuthenga, abafuna ukuqasha bayaqasha, ngoba kwesinye isikhathi umuntu akabi namandla okuthi athenge ngaleso sikhathi. Ngimqashisele abuye asho ukuthi cela ungenzele leli naye futhi enzele yonke into ayifunayo. Kusho ukuthini ukugubha kosuku lwesifazane abantu besifazane? Usho ukuthi imbokodo yalibamba iqhaza kudalo. Manje na-ke sesibambe kakhulu iqhaza ngoba sesingena